Nini? Phawule wani, phawule mina. Cha bafowethu, cha bafowethu, sengilalile ngaphuza amanzi. Ngaphuza amanzi ngiseGoli. Ngiyokwenza i-shooting la kwakhathi. Ngilalile ngaphuza amanzi. Hayi biyangehlula abafana bakithi, hayi. Hayi biyangehlula abafana bakithi. Usuku lokuzalwa ngeke. Usuku lokuzalwa mfowethu, hayi biyangehlula. Ngoba phela bafethu singawaqamba amanga, uyabo. Singawaqamba amanga thina siphile siphilela siqinise impilo yethu bafowethu. Asi-act, asingawaqamba amanga. Hayi shwele ingane zakwethu biyangehlula inkabi zakithi. Ikhoza zakithi biyangehlula. Nami ngithe nje nganqama kanambazi. Washo ukuthi into kade ngayigcina mhlawumbe ngina 18 years. Khona vele akufune kuphela kulokhu benciswa benciswa nabanye bayakwenza. Yeah, ngoba izinto ezifana lezi seyijwayelekile ukuthi zenzeke. Uzokhumbula lapha kuyigoduka abafowethu lapho othibela benhlohloloza lapha uyakhumbula. So no hayi babe nge-wrong, kwakudlekile. Kwakudlekile bafana bakithi. Hayi nami ngiyayivuma bafethu into hayi. Mina ngiyabuya-ke bafowethu, ngiyabuya ngiyayilungisa bafethu le ukuthi hayi bekudlekile ingane zakwethu. Ngiyabonga futhi ngiyabongela kakhulu abafana ma-Red Nation ukuthi niyikhombise ukuthi nibakhulu kangaka, nibavotele abafana beqhokele unombolo 1. Sesilindele unombolo 1 wegcokama ngolokuzana ngilokuzana nge-weekend nge-29 bafowethu. Into ebalulekile ukuthi la kumaskandi thina bafowethu siyiphilela nje unqwele, siziyingqwele la, uyabo. Uyazi-ke mawele usumfana ukuthi kwakweqhamuka ingqwele inisaphaze nje ngemvubu ithe qhuma induku kuthiwa hey iziphi inkomo, shit ungenze lutho, uyabona. So bafowethu impilo nje yobungqwele bafowethu, hawu kahleni bafowethu, uyabona. So injalo ngane zakwethu, angazi ngichaze, uyabo. Sesikhulumile nomfowethu futhi ulungelo. Hayi u-right naye, uya-understand umfowethu, uya-understanda nanokuthi cha mina mfethu hayi bengisemdlalweni impela nje ngoba awu bengizofika ixoxele nje nani lapha ku-life wakhe. Isho ukuthi into engibe long ngayo ukuthi ngimthinta amahlombe kanti unamadlanguzi nabantu abadala. So ke mfowethu ke kwase kuxubana le ukuthi nami cha hayi vele kona hayi ayigqozekile bafana bakithi, yabona. Gqozekile bafana bakithi, hayi kabi impilo leyo kuzojwayeleka nje bafana bakithi. Nepipi lakhithi abanalikhohlwa, uyabona. Ngizokhohlwa nje bafowethu. Amaflop ayenzeka empilweni, kusuke ingxenye ukuthi uyaphila phela, uyabona. Futhi ukukhombisa ukuthi mfethu umuntu ngempela, uyabona. Oh musani phela amazebe bese kuyobeke, uyabo. Ngoba nakuyimi bayenza nje bafowethu othibela lento. Hey nami angiphatha kahle kwathiwa igwala sikovu udlaleleni elokhuzeni emotweni, uyabo. Izinsizwa lapha kodwa engabona into ithi wrong, uyabo. Manje nami mase ngidlekile nami sekwenzeka into ecishe ibe nje ya. Sengiyabona ukuthi abiyekho bafana bakithi utshwala, hayi abiyekho kudala utshwala bafana, abiyekho abiyeke bafana bakithi. Ngeyi-29 bafowethu, ngeyi-29 ngiyacela bafowethu ukuthi noma kanjani, yabo, soyilungisa indaba lekalungelo vele nje u-right, sesixoxile naye sesoyilungisa nje just public attende. NgiseGoli njengamanje, ngithatha indiza yasekuseni bangilande e-airport njengamanje, ngizoshutha ngingena la kwaphathi. Yilokho nje okubalulekile bafowethu, ngiyaphila mina lo akunankinga, yabo, akukho la, at least angilimalanga, yabo, angihuzukile, yabona, akunankinga nje, yabo, ayikho into etheni bafowethu ukuthi ngoba sekwagcwala amakhamera everywhere, yabo. Kanti kahle kahle impilo injalo. Ngena kwakhathi njengamanje ngizobatshela futhi nabelungu ukuthi hayi bekuhlekile impela. Ngizobatshela nabelungu bami, hayi Mr. Craig, yeah, I was drunk, bro. Very, very drunk. I was very drunk, bro. I was very drunk, bro. Yeah. Mfethu phela mfethu asiphili yabo mfethu manje uzenza ngcwele ngcwele. Uyayibona la into njalo. Uzenza ngcwele ngcwele manje lokhu uzokuchaza ukuthi hey bafowethu kanjani, yabo. Kodwa nje kakhulu kakhulukazi ngale bafowethu kwamancoko kubalulekile ukuthi ngixolise kobaba abadala lapha. Kunobaba abadala abalapha abebe abazinduna, abazinduna obaba abadala. La obaba nje nabo hayi abantu abashisayo bobaba uyabo. Ngiyangazi umfana nje umkhululekele ongenankinga. Akekho umuntu ongathi emkhulu kangaka ezweni edume kanje bese enza i-flop i-nonsense njengaleya uyabo. Bedile nje yabo, ngiyavuma-ke yabo. Ngisalokhu bese ningikhumbuza phela yabo. Hayi le pipi lakhe igaba nakhohlwa yini. So nalokho nizokhohlwa yini. Akukho nje okunye bafowethu, sazoflophe omunye kusasa yabo, naye futhi bafethu simxolele. Kodwa uma iphumela ubala ithi cha kudlekile bafana umlungu yabo, kudlekile yabo. Mina nje hayi ngibiyekile futhi vele. Ngiyangena manje la. Ulisa nje.